sanibona. Njani yaphila? Mpoko Mkhonza lo la emgwaqweni kumnyama kushubile. Phansi phezulu ziyabuya. Ngizwa ngathi kuthiwa umama uMbalishinga lapha ku-NFP. Impela engazuthi hayi i-DC NFP imthole enamacala amaningi futhi engathi amlahlile wonke. Angazi nizwe kanjani le ndaba. Ake ningixoxele bafethu la ku-comment section. Mina ngizokwenza ividiyo kusasa ama-details ale ndaba. Ake siyixoxe bafethu, nizweni nina okwamanje nje, ake ngizwe ngani. Umfoka Mkhonza lo sodibana kuma-comments ke bafethu naku-video elandelayo kusasa. Ngiyanibonga kakhulu, niphile. Thank you so much.